Ayibo namhlanje bekufanele uamene simbize kakhulu ngoba ivukile inkosi. Ayibo haleluya. Ivukile ingonyama yomntwana kwaJuda ivukile. Ake sililise kakhulu sithi siyabonga Nkosi. Simqhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Ngithi lo mhlengi ungubani na sakekho munye wenzani na wafa uphina ungala usesimele
zakho kube lowo nalowo afuna umlomo wakhe ekhuluma noNkulunkulu. Ake kube lowo nalowo athi Nkosi namhlanje uma sivuka into zabanye ungangisiyi Nkosi, ungangilibali nezamba zivuke namhlanje kuvuka iNkosi ithuna liginqiwitshe ivukile iNkosi yamakhosi. Akosha izandla uvula umlomo kube lowo nalowo abese yathandaza, kube lowo nalowo abiza uNkulunkulu, kube lowo nalowo abiza umdala wey'nsuku, kube lowo nalowo aphakamisa udumo kuThixo ophilayo. Bakhona oThixo kodwa akekho njengaye, bakhona oThixo kodwa akekho angalinganiswa naye. Bayethe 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 bayethe, sasikhona dwala lethu, sasikhona mdala wey'nsuku, sasikhona Alpha Omega, sasikhona siqala nesiphetho, sasikhona nguye nginguye, sasikhona mhlanu banzi. Wena wathwala u-Israyeli iminyaka engama-45, kazange kukhelwa impahla, kazange kukhelwa isicathulo. Bayethe uNkulunkulu ophilayo, wena wavula indlela olwandle, wawela u-Israyeli. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe mdala wey'nsuku, bayethe bavula indlela ehlane, bayethe baveza amanzi edwaleni. Ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani ongafaniswa nawe, ubani ongafaniswa nawe, ubani ongalinganiswa nawe. Bayethe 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 ngakhalala, bayethe sonini nanini, bayethe mhlanu banzi, bayethe Thixo ophilayo, bayethe mangawukho kanti ukhona, bayethe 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 ndoda yamandla, bayethe ndoda yayikhokha, bayethe mhlalaphizi wamaxephukepha, bayethe uNkulunkulu ongcwele. Wena wathi uyaphila, wena wathi ngcwele, wena wathi uyakhazimula, uhlezi esihlalweni sakho, isihlalo sakho simanyaza umlilo, simanyaza imibane, ikherubhi neserafini zimana njalo kuwe, zithi ungcwele, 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 ungcwele Jehova, ungcwele Nkulunkulu, akekho njengawe, akekho angafaniswa nawe, akekho angalinganiswa nawe. Baba siyabonga, siwabonile amandla akho, silubonile uqobo lwakho, siyibonile inkazimulo yakho, sisibonile isandla sakho. Bayethe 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 urabasukapaya udamakushata inamandosantelebos inamababasikate lipakushata lipasanda rakatelebosa lipakasata ikapasikate mantosikabrosta itamantosataka itapayateke ikapayantolapa itatatalapa ikapasikatata rapapasata
Libra sataya. Libra skamando. Ia baba basita. Ia baba babasa. Ia baba babasa. Ia dosatake. Ia baba babushata. Ia mandaba. Rebecca Santa, Rebecca Satepe, Rika Papa Santa, Sekatete, Sanama Papa, Sekatamantosa, Supiziziko, Sangi Kakasabuna, Situmalum Lilo, Situmalum Lilo, in the mighty name of Jesus. Yashindos Avatala, Yashindos Avalo, Sifutum Lilo, Sifutum Lilo, Sifutum Lilo, fire, fire, Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Glory to the Lord. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Father, we bless you. Thank you, Jesus. Oh, God, we worship. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, yes, Lord. We give you glory. Yes, we honor you. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy. We give you glory. Yes, we worship you.
We give you glory. Yes, we want. Yes, we honor you. You are Wonderful. mighty Jesus. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord. Yes, we honor you. Give you glory. We give glory, Lord. Yes, Yes, we honor you. you are Wonderful. you are worthy. You are worthy, oh Lord. You are Wonderful. you are worthy. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake simshayele ihlombe elikhulu sivule imilomo bese siyabonga. Ake simbonge uNkulunkulu wethu namhlanje mina. Oh, hallelujah, hallelujah, Ake hallelujah. simshayele izandla nqoba ithuna. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ake sishayele ingonyama yomndeni wakwaJuda Oh, ihlombe elikhulu. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ake simshayele izandla phezu kwamakhanda. Oh, hallelujah, hallelujah. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Shayele Hallelujah. ihlombe kakhulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. For the last time, ngiyacela bazalwane simshayele izandla enkulu. Amen. Hallelujah.
ayibonge inkosi, ayibonge imvana. Ake sishayeleni ihlombe elikhulu imvana kaThixo. Sishayele ihlombe elikhulu imvana kaThixo. Bazalwane, ngiyathatha leli thuba ngiyabingelela ibandla lonke, umzimba kaKristu umakoti wewundlu, egameni lingaphezu kwa wonke amagama khona ezulwini, emhlabeni, ngaphansi komhlaba, ngaphansi kwamanzi, igama lenkosi yethu Yesu. Haleluya. Siyathoba kakhulu, siyabingelela bonke obaba abakhona endlini enkosi, sibingelele bonke omama, sibingelela abantu abasha, ubhuti, osisi, egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelele i-Praise Worship team yethu, egameni lenkosi, uGibonisi bethu, osandi engineer bethu lapha ngasemumva, i-team yethu protocol, ama-ushers wethu. Sibingelele nakwi-media team okuyona enza ukuthi abantu abasemakhaya ngalesi sikhathi abasibukele bekwazi ukubuka ubuhle bukaNkulunkulu phakathi kwale ndawo. Ngiyacela sishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Yes. Ngokukhethekile sibingelele bonke abefundisi, inceku zenkosi, abagcotshwa, abaphathi bemfihlakalo, bafundisi, siyanibingelela, namakhosikazi enu, bomama umfundisi, ngiyacela sibashayele izandla. Usonto wesikole siyambingelela naye inkosi yamabogogo nomkhulu, egameni lenkosi ngiyacela simshayele izandla enkulu kakhulu uNkulunkulu nakho. Praise the Lord. Ungakahlali phansi, ngisacela nje ubingelele laba abahleli phansi, ngicela beme, ngizobahlalisa official. Nina gogo hlalani nina abantu abadala, hlalani Nkosi yami. Laba abasha aba-understand ukuthi njengoba nihleli nina kukhona o-high pepeti, izinto ezingathi amadolo, manje ba-applyela lezi zinto uma bazohlala, kanti bona banako ukuthi bakwazi ukuyimela. Amen. Nakho-ke manje ngicela ubingelela abantu abawu-5 abaseduze kwakho, ubatshela ukuthi ivukile ingonyama. Aningizwa. Thinta abantu abawu-5 uthi ivukile ingonyama. Bashanje ka-high five futhi ivukile ingonyama. Kodwa Nkosi, moya ongcwele, kuthi ngathi ivukile, ivukile, vukile ingonyama yethu. Awukodwa Jesu, ivukile, awivukile, ivukile, kodwa awivukile, ivukile, sabe mama, sabe ivukile, ivukile, ikhona kodwa oyiba ibambe. Ngibanjiswa ukuthi kunabantu abangaqondi ukuthi namhlanje ngoba inkosi uJesu ibethelwa ngoLwesihlanu, kunabantu abangaqondi ukuthi namhlanje kwenzakalani. So ngifuna ukuthi sibe kumoya munye,
sibe nento ethi ivukile ingonyama. Mangabe ivukile ingonyama ivukele wena. Jesus. Fana ubonakale la ngaphambili.
banjani na abantu bale cawe? Sho. Kanqabela uyasisandla esikhulu. Oh, hallelujah. Akasiqhabela umoya ongcwele isandla esikhulu. Hallelujah. Akasiqhabela umoya ongcwele isandla esikhulu bo. Oh, hallelujah. Jesus. Singahlala phansi. Sanibonana eThekwini. Sanibonana eSouth Beach. Hayibo molweni eThekwini molweni. Dumelang Durban dumelang. Molweni eThekwini molweni. Sanibonana eThekwini sanibona. Sanibona eThekwini sanibona. Ake nishane uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Amen. Bazalwane Nkosi yami siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku olukhulu kangaka. Uma ukhuluma awusanibona bazalwane. Awusanibona bazalwane. Nakho ke ngiyacela nje ke sime ngeenyawo. Kunento kunabantu abangaguli kodwa uma ubabuka ungazufunga ukuthi uyagula lo muntu. Abakhuli ushoda ngomuntu uzamxelela ukuthi waze wamhle. Umxelelo unxibe kakuhle. Hayi khomnqa uzibethile awuzibethile. Awutshela umuntu oseduze kwakho ukuthi yazi yayinhle ingubo yakho bo. Yeyi awusemhle awusemhle awusemhle. Yo! Uyambona uyancuma uyambona uyancuma manje uyambona uyahleka. Ube soda nje ngaleyo nto uthi hayi inhle ingubo yakho jealous dawo. Ake sibashayile izandla kakhulu. Ha! Hayibo. Singahlala phansi. Sanibonani babukeli, sanibonani emakhaya kuzindawo ngezindawo. Ake nishale uNkulunkulu izandla. Nishale nabo ababukeli bokhozi beEagle Mountain Prophetic Ministries. Sanibonani emakhaya, sanibonani, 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 sanibonani. Sanibonani molweni, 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 dumelang, dumelang, dumelang. Good afternoon everybody. Come on, let's give the Lord a big shout of praise. Come on, let's shout a Holy Ghost noise. Can I feel the church? Can I feel the church today? Lakho singahlala phansi. Nkosi yami wamuhle uNkulunkulu. Wamhlelo Yesu. Yo, wamhlelo Thixo. Wamhlelo Thixo, abanye oThixo sebahlulekile kodwa yena kahluleki. Wamhlelo Thixo. Shu. Babusisiwe abantu abamphulakalelwe imfihlakalo yokuthi bavume ukuthi nxa kuba sonile sidinga intethelelo baphakamisa izandla bathethelelwa basindiswa. Ake niqhwabele lo Thixo ihlombe elikhulu. Oh moya ongcwele. Yo, ndiqalela into ezothi lo Thixo wethu abemhle. Abanye oThixo bafuna ukuphahlelwa. Abanye oThixo bafuna ukuthi bahlatshelwe. Kuchithwe igazi.
kodwa owethu uThixo nguye owachitha igazi. Thina sisachitha igazi ngoba sachithelwa igazi. Awukodwa Nkosi yami awe abanye oThixo naba balele emathuneni abo amathambo omile, kodwa nalelinye ithuna akekho lo Thixo wethu ethuneni. Ithuna liginqiwe, itshe lisisiwe, akekho pha ethuneni. Ula kule ndawo uyahamba hamba uyathinta thinta ngoba unezandla unamehlo. Abanye oThixo banezandla abakwazi ubamba, banezinyawo abakwazi uhamba. Awu bazalwane, owethu uThixo uzosithinta namhlanje. Owethu uThixo uyabona. Ake simphinde ngehlombe elikhulu. Hawu kodwa Nkosi yami kuthi ngithi it's a new day. Ewa wonderful day. This day is a blessing. Jesus. Hey, kanti Eagle Mountain nanihlangene nje. Ha. Kanti nanidibene nje. Ake nishale izandla nonke. Bazalwane, isizoba khona kodwa inkonzo yesibili. Njoba sokuthwala ufu nje. Izawubakho. Ake sibone. Bazalwane, ngivumele Nkosi yami kunensizwa iseGoli. Njoba ningibona ngimuhle kangaka. Yini ngabuza ukuthi umfundisi utshela ubani ukuthi umuhle? Mina ke angidinge ukutshelwa. Umuntu uyazazi, mina ngiyazazi. Ngoba mangizolinda wena ukuthi ungitshele ukuthi ngimuhle, ngeke ungitshele wena. So mina sengiyitshelile, ngimuhle ngishale ngizandla muhle. Manje I'm so touched. The reason why I'm so touched, lensizwa kuleza nyanga beplay fanele ngabikho ayikho phakathi kwethu. IseGoli. Bakusondela izinsuku zePhasika. Yaqineka yagula ngempela. Ithi Mpostoli, ngifuna ukuthengela ingubo ozoyigqoka ngeSunday yovuko. Isathi kimi hamba kuyitolo zakho ngoba mina ngizazi izitolo zakho othenga kuzo. Usethi hamba ubheke ingubo enhle. Noma ngabe ibiza malini ngizoyithenga. Ngithi baba ungalingi usho njalo. Ngoba ngizothi mase nguthumela iprice uthi galo yephuka. Athi man of God, I'm very serious. Go and look for any, whether it's a suit wherever. La uyitholele nje ungithumele iprice. Ngithi ngabuka kule izitolo zami. Hayi mana ayikho
80 bese ngithinta omunye umfo bese ngithi ufuna ungidesignele ingubo eso and so bese uyangitshela ukuthi ufuna malini athi yena it's fine I can do anything iza la ishop ngisebenzela khona bese ngiyaya athatha ama measurements angibonisa ingoba nazo ngithi ayikho lengiyifunayo athi can you give me a picture ngithi asikho isithombe kodwa la sikhona athi it's gonna be difficult athi okay injana u-explain ngithi ngiphi ball pen nephepha bese ngikhanda ibhantshi wena wakabona ingane idweba ngidwebe sithi ke ngifuna into enje ngikhande ibruko yabona sesadweba seyingane ibhluke leli nje uline umugqodwa oya umugqodo ibhluke lakho ibhantshi bese ngithi ke ngapha ngifuna ukuthi libe nento 80 bese ngiyafaka lama line ngifuna ibhantshi one side libe plain ngapha lithi I think I got what you are saying. Wait, draw it according to your understanding. I feel like 1 to less than 2 minutes because I take this is what you want, but exactly. Yenze imalini. What I'm charging you immaterial ngathi malini. Washo ngathi Nkosi lo muntu usazoyilokhuza. So in short, bazalwane, I want to appreciate this brother. I know you are watching me la ukhona. uNkulunkulu mfowethu akubusise. Udimo nganesu awuhlala lofatsi. So ngiyambonga uNkulunkulu and I believe njengoba ungibukele nje iyawuthi phela le service uyobe sophilile ngegama lenkosi uJesu. Thank you. Bazalwane ngicela singene ezwini lenkosi phambi kwaloko ake sibone izandla zabantu abaqala ukufika namhlanje basivakashela bathe namhlanje